Hey, iyahlonishwa lento yenu. Ngike ngabona umhlola kufika insizwa isegibisile yakwasho uSholozi lapha ku-ANC babanga isikhundla kuqala bafuni lokhu ukhetho kuzokhethwa ozoba isekela mongameli kuzobalwa amavoti ukuthi uvotelwe abantu abangaki lo lo bese kukhethwa lo votelwe abantu abaningi angazi ukuthi uMsholozi wayetshele ubani wayesefike egibisini umhlangano khona wesikhumbuzo sikababa omkhulu baba bengicela umthandazo kumaNazaretha owani uMsholozi manje kunesikhundla sokusekela mongameli uzobala amavoti bengicela amavoti amaNazaretha anginike amavoti amaningi umthandazo wakhohlwa kodwa ungibikela isonto lingakangeni ngase kuthi seliphumile isonto lapha endlini yobaba khona isithombe sabo babo bathathu ubaba omkhulu ubaba ilanga ubaba inyanga izulu babo bathathu kuthe uma sekuphuma isonto ngase ngimthatha msholozi ngiyongena naye lapha endlini ngababeka ngabhekisa kuyena sothandaza-ke sobabili la uthandaza ucele amavoti amaningi ukuthi sithole lesikhundla sase siyathandaza naye angiboni ukuthi wakholwa sawaphela iy'nsukwana ehambile amasonto amathathu waphuma ephepheni ukuthi useyisekela mongameli ayibonge nkosi enkulu yasephakameni. Kukhona ukunesaba futhi nini uma nihlangene kukhona umthandazo eniwenzayo into eniyicela ngiyicela yenzeke ngaphandle. Umhlangano-ke manje useGauteng ekuthuthukeni kwamaNazaretha abe siyafika kanti ukhona la eGauteng manje ubona ukuthi inhlanhla ikhona la. Baba, ngicela-ke amaNazaretha angithandazele futhi sokukhona okunye. Njengoba sengithole lesi sikhundla nje kuqhamuka amacala angekho engibhecwa ngawo khona ngingeke nje ngize ngibekwe ngibe yini. Ngicela baba lamacala asulwa kuphela onke amaNazaretha angicelele kona athandaze. Sonto sasonto sisonta azicele zikaBhombela zaguqa zathandaza zathi hum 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 wangazi ukuthi zithini hum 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 zathi amen. Kwenzeka umhlola abefundisi laba bakithi basebethi baba hayi sicela ukuhamba naye nathi solalela la macala akhe wajabula naye ukuzwa lokho bahamba afika phela wonke la macala ibonge inkosi enkulu yasephakameni. Yasuka futhi insumansumane wabuya funa ukuba umongameli ke manje hey ngithi ngizobe ngiwabona amaNazaretha ke kulokhu ukuthi ayi cha isonto ngempela leli akuyinto yokudlala le. Phela-ke manje lesi sikhundla lesakuso manje ukuba umongameli akubeka bhombelaza ihlaba phansi idolo zamemeza umongameli namhlanje. Ayihlonishwa ngani le nto into nje ayibo iyahlonishwa into nje manje.